What's this one? Watch out!
pale la. Hapana pale pale. Production.
oyedwa nje akutithethu Mchita bebengithendela uyibhathi umazi ukuthi uma ngesubu bla mthi yaphe video bebe ngina lapha phezulu wena wazi abantu abawufana wena baba ngothuka kodwa ngisahamba mfana wazi ube ngengekho uzokuphesa lapha ukuthi angicakaza uphesa lapha Tata le uthola ukuphila emhlabeni Uwanda wazikani yovela izikani endoda Ngoze kushona ngobane kuze kushona Sonana basihambe induna bajole phi umuntu bayibona abantu engashayela ngoba kwelabo Come on. Back.
Shaka umuntu wena mani. Can you please introduce
Wangena abantu ababodwa. Hayi oni na. Oni ndio hayi ngobanika mntwana na. Hayi, lezi into empela ushayekeka ithi yobe ngathi ngikhatha abantu. Ngikala into. Hayi wena biya. Ewa. Ufuna bani? Bakuze phekile. Ngaza naye ngathi sikuphishela. Wanga kodwa ngingasanga. Kodwa ngicela isiteke ngisathi 24. Hlanga isiteke. Stabele. Bengizele. Hayi abantu bani. Mina. Mase kuba yilabanye comment ama-comment waphostile ngababuyele e-comment. Ababuthi kodwa into bengimzela kahle la. Uye lokhu ngidinga. Kodwa mhla 24 wesiteke. Ngikho. Ngicela ngathi uyasebenza. Acela ikhofi. Hayi. Yezwa. Hayi. Hayi kezwa.